Nguze ukhuma ngomphathi. Usunomphathi manje? Nginomphathi. Ubani? Ile ndoda ekuthiwa idla imali. Ubani lo ndoda le? Yo kusebenza ikhampani enkulu la kuMaskandi insika yethu. Hey waphela. Hayi ngasizwa kanjalo phela. Ngeke mina ngeke. Yazi nayo le khampani ukuthi ngoba ungibona nje ngiyinsizwe engaka. Ngikaphile. Uyazi naye. Kahle uyena ke njengamanje ophelayo. Uyena ophelayo. Uyena Oda manje le nto engihambela ngenye indlela. Umntana ethonga udume ngokuthi udla imali zabaculi. But wena ngikubona usuthenga imoto ubusuphatha wensika yethonga. Ukuthi angazi ngoba mina ezama akadliwa. Mina ngisadle zakhe. Awusazobuya. Usazobuya. Hayi yabuya. Hayi angazi sengaba phela ngoba umuntu but nje sisasebenza kahle kakhulu. Siyasebenza. Bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama ngushephado wamanqele dabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona ke konakele namhlanje bathi ngiphethe umnikazi wamahithi injomane phakathi la uMAFIKIZOLO uvala wealbum ubuzwa la walonyaka mawuthi uyakuphikisa lokho uhamba kuma digital azokufakazela uMAFIKIZOLO yebo nje asimukele mfethu iPerfect TV sibonge isikhathi sakho ukuthi usivakashele namhlanje yebo mfethu abantu bakho naba ade bethi ayi ndoda osilandela le ndoda lena yini manje afika wasibhalela nakudala manje osabuya masishisa ikhotha kangaka hayi mfethu abantu bakukhonzile kakhulu kakhulu awubingelele nabalandeli bamaskani nabathandi bomculo wamafikizolo angibingelele kubabukeli bePerfect TV ababukayo ngalesikhathi obingelela uMAFIKIZOLO eMnambithi lapha eWashbank hayi shuthe eMnambithi kuyacula eMnambithi amagago hayi cela amagago eMnambithi mfethu ngiyakhumbula ufika kokuqala awusakhiphi EP EP akekho ayazi uMAFIKIZOLO lapha ebusweni kodwa ingoma itrenda kakusenzima laphana kodwa khona ukukhombisa ukuthi ingoma ikhona ngiyakhumbula sesikhuluma ukuthi mhlawumbe ilendlela mhlawumbe ucula ngawo uMaskandi abawu-understand kodwa manje sabona shitshile izinto ngenkani bazoku-understand ngenkani bazoku-understand ngenkani ngoba cause lo Maskandi engicabanga ukuthi engiwusebenzisayo uMaskandi ongakaculwa mina ngikwazile ukuthi ngisheshe ngosebenzise vele kule yaminyaka ngicabanga ukuthi siyobe sicula into efana nale yami sonke ngiyambona manje phela kuningi ibane selikulandelayo nje noma cause ubadle ngestrategy esiningi ngoMaskandi wena usebenzise into evele isheshe ingene kubantu that's why vele ingoma very trend ko TikTok, Facebook, YouTube ingoma ivale ngapha nangapha because inalento labasho ku hip hop ukuthi nibe ne cage angazi bayibiza ngani ihook uthini ukubona esithi phela ushunu wakho phela manje nawe usunoshunu wakho uqole kangaba nje dibe ngiyajabula kakhulu ngiyajabula nje yize bengephela bengiqede because ngifike ngibheke ukuthi njengamanje kuMaskandi okay into sebegxule kuyo kakhulu yile ngabusayisebenzisa ke leyo nto mina ngizama ukubheka entsha ezongisebenzela njengalento le isiluve
ya isilo bese sisiningi kakhulu yabo bese sisiningi so ngangihalela ukusebenzisa ngangihalela ukusebenzisa kukhona ingoma lapho ethi ayakhuluma amantombazane ngangihalela labo but ngasebenzisa ngenye indlela ongeke uyizwe uyezwa kodwa ukuthi ikhona into ethi ayibinjalo so ngomuntu othanda ukushintsha i-album ne-album angizoyikhipha ngiqale ngibheke izinto ezifana nalezo ngibheke into entsha ezokwazi ungisebenzela kubantu njengoba ngenzile nje i-album. Siyabona umuntu othanda ukushintsha yebo baqinisile noma bethi ayi lofana lo ucula amantombazane lofana hayi baqinisile ngeke lokho ngikufihle cha baqinisile ngeke ngifihle lokho cause umculo kumele njengamanje umculo usufana netoho nebusiness kumele uzele ngomqondo uma ufuna ukuphila angisho ukuthi ngiyagxeka mhlambe kuyibandla but most yalo ibandla ema-groupini nje khona ama-group amaningi lapha kamaskani ko Facebook angeke ke ingoma ke lihambe lona loyidlala le mhlambe online ayinqene nje impisi ikubhalele lapha ku-WhatsApp thi qhawa ngiphushele i-album yakho uyayazi phela ilanguage yengcwele ukuthi lokho soke igcwelile into efana naleyo so abantu besifazane ba-powerful leli gama elithi imbokodo balideserve nje kahle kakhulu ba-powerful ekusupporteni umculo wethu so ngabona-ke mina ngenze nje ingoma yokuqala ukuthi no kahle into ekumele ngihambe ngayo ngazenze ezinye eceleni but nje kwi-album mangashaya noma 5 igxile ngapha kwezothando cause kwezothando izona ingoma ezingisebenzela kakhulu yebo cause ngesikuphika lokho uhamba enyathelweni za limit washo nje exactly ukuthi umculo uyibusiness if wena wayibona ukuthi umhlaba utshayele ngapha ayizoba nenkinga but hayi ukuthi unenkinga nalabo mhlaba saqula lo yasho nomdala akunankinga lokho njengokuthi kumele wazi mawulalela mhlawumbe njengoba ukhuluma nje ngolimit mawulalela limit uthi ufika uzweni uyazi bakhona abanye abacula ababhalayo so asikho isidingo sothi uye kuMAFIKIZOLO uthi hayi uMAFIKIZOLO uculela amantombazane ungezike ke uma ukuthi awufuni ukuzwa umculo wami ukuthi ngiculela amantombazane bakhona abeculi engicanga ukuthi bazokunika lento abayifunayo yengakho abeculi behlukahlukene ngoshuni babo nangendlela ababhala ngazo ngicabanga ukuthi ilokho umuntu akasuke kumele kwenze nalokuthi umuntu wacrema naMAFIKIZOLO uthi ugcwele abasifazane ngeke vele i-album sizoyitshena ukuthi yonke kade anjani like le album ethi nguyelo zikhona abafethe egoli ziningi ingoma engakhulumi ngothando kodwa umuntu unale yantu uthi usacrema le yantu uthi MAFIKIZOLO masikando njani lona yini lehlukile cause ngizwa ngisho mina angikwazi ngalo kwi-production awufani mfethu ngisho angazi lo bafuna silalo sitshomi sebenza kakhulu loSitshomi lapha kuye indlela engikhanda mina ngiqala kwi-instrument kuyi-beat ukwenza sure ukuthi i-beat yabo mangibhale uthando yani ngenza sure ukuthi i-beat alidansisa abantu kuqala nje kungathi kuyi-beat mhlawumbe ngicula ingoma yothando neyabantu bapholile ngifuna ukwenza sure ukuthi noma iqhoma eklabhini noma kuphi abantu besukume bekujabulele nje kusakhala i-instrument kuphela bese siya la kwi-compose ke ngibheke amagama alula mina angiculi kakhulu lokho ngeke kufihle but umculo ngiyawuhlakaniphela ngoba uyayebezwa bethi ngiyahleba ukuhleba kwami kuyangisebenzela kakhulu umculo ngiyawuhlakaniphela baningi abaculi abanama voice amahle ngize ngifise nami ukuthi leya voice kabani but ama voice abo abawasebenzisi ngalendlela engicabanga ukuthi ifanele umculo nje manje udinga ingqondo washo umbethu wathi vele uthi awuthi into efana sekuyihithi wayeqinisile
bheka abantu njengamanje abantu bathandana bafunana ukusebenzise lokho early njengomnyovu yes ngenza example ngaye ukhiphe iteme lithi thatha lento yeah kusho ukuthi angazi noma uyena nocabangile lokho khona abambonisile mabembonisa wakhipha fast yasebenza futhi ingoma ngisebenzile naye yeah yasebenza ingoma umculo ufuna ukuthi manje uhlakaniphe ungezwa abantu ukuthi sebethi uzokhipha ngoba unesinoni sekumele ukhiphe ngesinoni ungakhipha kukusebenzele futhi lokho umculo ufuna into efana naleyo so nami ngicabanga ukuthi iyona into engisizayo leyo nanokuthi ngabukela kumuntu ngicabanga ukuthi ngambona na ukuthi umculo uyawuhlakaniphela kakhulu ubani la kwakumjikjela hayi umuntu wayekwazi lokuhlukanisa amaqembu akhe uzwe njengamanje ukuthi sekuyileli iqembu njengamanje sekwamancukumanje njengamanje sekumjikjela ngicabanga ukuthi uyena umuntu owakwazi ukuzwa ukuthi kuhlukanisekile ke njengamanje because abanye bebe nawo amaqembu but uzwe ukuthi ayikuseyinto eyodwa le kushintsha igama kuphela nanokuthi phela ngeke uhambe estudio uyele for fun ngoba ungena emculweni ibusiness njengoba ufuna imali uzoyenzelana into owaziyo ukuthi ayilento le izoduva etolo o njengoba ushkhona abaculi owaziyo ukuthi like good message strong ngeke uzame wena ukuba deep ngoba bazokuhlula vele uqhamuke ngestrategy sakhe eceleni awusazama nathi ukujula wangasebenza awajula la yawe into mangabe ngekho kuwe nje sheshe uqhele kuyo kwakhamba kancane izinto nakho njengoba kuthiwa siculela amantombazane saculela wona kwasebenza so ngizokuyeka kanjani into engisebenzelayo futhi kumele ngiqhubeke nakho ngabe siyamazi uMAFIKIZOLO uTikTok awukho ngendlela uFacebook omcriticize ngawo kodwa uTikTok ngendlela athandwa ngayo because kuFacebook ngiyaxosa ukuphula ilimi kunala ama group ahlukahlukene abayibiza ngalamagama ukuthi bona bazinsizwa wathwala lo maskandi wakho ngathi abawuzwa igenge eningi oSicibo uMAFIKIZOLO kodwa yona ke limit yona ke edayisa kakhulu futhi lele angiboni ukuthi uba ufike emculweni sekuqala ukintroduce uTikTok even nale yangoma lathi sikhuluma ngayo le EP iqale nje ukuduma kweTikTok isibona okhuthuza bedansa ngayo uthini ngoTikTok ngabe mhlambe uFacebook ngabe nawaphusha o ayu TikTok wona ubona ngathi ngizoqala ngubonge nje uTikTok kuqala ube powerful kakhulu because kuMAFIKIZOLO mhlambe ukuba uTikTok awukho yebo mhlambe ngayiplan ngikhandile ukuthi ngigcine ngithola indlela yokwenza ukuthi ngazi ukhona ongekho but uTikTok ukwazile ukungenza nami ukuthi mangehla abantu bebona ukuthi nangu uMAFIKIZOLO because uMAFIKIZOLO bebengamazi abantu bekwaziwa nje ingoma negama kuphela benganqamula mina la emabone ngiyoshaya le kuMAFIKIZOLO abamazi abantu mele ngize ngithi yimi lo shaya lengomethi kanti ayinango esibhedlela so ku TikTok ukwazi the time uphusha ngapha abantu benza itrend mhlambe ngengoma nawe uyakhona ukuvela ubonakala ukuthi nangu lo muntu so ngiyawubonga nje kakhulu uTikTok nabantu abangakhona ngibonge nabo abantu kakhulu besifazane cha bangiphila support kakhulu ngiyacela nje ukuthi kuqhubeke nakulezo mpisi because zikhona impisi ezingikhonzile akukhona ukuthi izona zonke mhlambe ezilwisana nomculo wami nalezi ezilwisana nawo ziyoze zu understand because azina choice lento engiculayo sogcina siyicula sonke kumaskandi mfethu uselapho ngeke ngabona anganoma sesifazini noma kule event eyilayithekweni uthule estage inkundla kodwa fungama yonke icule ingoma zakho yonke neyonke ubuyiperform ubukuphi lapho bengumbuso wamaciko ngaqala kukho nakhona kwenzeka same thing nama ngikhola ngikhola kahle ukuthi wena stage of perform hit ine hit ingoma nengoma bayicula abantu iyona into emnandi ke futhi le stage yona into emnandi ukuthi uperform bayicula ingoma uyicule kanye nabo
kwangijabulisa kakhulu isenzo sabantu lokho kushuthi tshengisa ukuthi ngiyasebenza kuyasebenzeka ngathi nguye naye le album esevaleza ngathi hayi ngeke uqilaza kakhulu uthathe lento kwaphile kwanywa ama-views ayithi ongilayela na ayisebenzile ndoda lapha hayi kusebenzekile kakhulu kwi-album bengayithembi indaba umuntu wangeza ngithemba ukuthi ngisebenzile uyena uSijomi ukuyena sibuye silekelelane la ku-producing so ngangayithembi sathi masiqeda kuyenza sayithatha sayidlulisela kumphathi uyayithatha uyayiphuza ukubuya kuwe kumphathi uze nawe utshela ukuthi hayi ngibhedile kusho ukuthi le ndoda ithula ayisho lutho ayi ngayithumela umsebenzi wokuqala wabheda khiya uphansi sengiyezwa mangulalela ukuthi hayi ngiyandonda ayikho lento hayi ngisho ngimtshela uSijomi ukuthi ngimbuza ukuthi zinjani hayi uthi uSijomi zi-right but nginguzwa u-right wakhe ukuthi no khona lento eshodayo ngiyamazi nama ngabe esengithembisa ukuthi kuyaye kube kanjani ayisibuyele ke sinyuse ukhiye cause ngicishe ngamention iqala ngicula ngebass ngicula ngebass so maskandi njengenkosi yemaskandi so ngabuyela ke studio sanyusa ukhiye njengoba ngase ngihleba ke njengoba kusha ngiyahleba sayishaya kawuza nomdlanje ingoma sazizwa hayi washo uSijomi athi lokhiye lo wona ngempela o right sawusebenzisa ke sayithatha ke sayithumela futhi kumphathi hayi waqala ke naye wathi iziningi ingoma ezihithayo la waba nalento ukuthi sikhiphe mhlawumbe isingili iqala ngakunqaba ke lokho ngathi because abantu sebengilinde isikhathi eside ngoDisemba bengigcina ukukhipha isingili ethi ngcono ngiphi imali ngicela ukuthi sizame nje ukuvele nje siyidedele sayidedele yaqala ke yanqasha yodwa ke le yanqasha yodwa ke le ungathi ngoye shaya amamiliyoni njengoba cishe izokwenza 5 million izokwenza 5 million ngiyabona nje ukuthi from mhlawumbe next year zobe ziningi mhlawumbe ingoma ngicabanga ukuthi zobe zifike kwi-3 million manje uResu sekunikile into zakho angisindoda ejahayo ngile ndoda yama surprise hayi eqhamuke ethi nomama uyazi endlini ngifika neflower nje ngalindela Fethu yazi phela nawe uphuma ekhaya ukhule ekhaya kanjani mfethu before ufike lapha eGenqeni ikhaya lakho ngeke ngikufihle ngikhule ekhaya elibhedayo kakhulu kangangokuthi ngiqala umculo angithi bengifunda esikoleni so mangiqala umculo mangenza umculo bekuphazamiseka ngapha esikoleni so isupport bengingayithola ekhaya ngenxa ukuthi bebona ukuthi ngizoleka esikoleni vele ngangileka esikoleni isikole ke ngagcina ngingasiqedanga vele so isupport ngingayitholi ngize ngiyithola mhlambe kubafowethu engangifika mhlambe nami ngibaphazamise esikoleni ukuphuma uthisha ngibabize sivuma ingoma baze banginika ke nomqondo ke nomunye uthisha wayefundisa LO LO ke othisha bakhona ngicabanga ukuthi banalo lolu lwazi lokuthi mawunekhono lokudweba bebona ukuthi konke ogodi ngayo perfect unezincwadi ungakhona ukuthi uyenze so kwenzeka kanjalo ke abafethu bangisupporta ngabizwa yiloyo uthisha kwangitshela ukuthi ndoda ngoba lento uyayenza ngicula isicathamisa esikoleni ngoba lento uyayenza izithini inhlelo zakho hayi ngisho ukuthi hayi ngifisa ukurecord e-studio ngifisa ukwenza ingoma zami hayi engikhululeke awuyizame leyo nto
Impela ke sihamba la engasahlana khona noStromeki. Senze ingoma yokuqala le nayo eyaqala ukuvela ngo TikTok. Ethi uzophela umcimbi. Wathinta umuntu wamaphela umcimbi hayi yaqala yaduma endaweni. Yaduma endaweni. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu phela aqala kanjalo. Duma endaweni perform emshadweni kwakhona into eyinokwenziwa ngokhisimuzi ehholo. Hayi ngifike siperforme. Hayi abantu ngibona bayathakasela ngaphinde ngazama futhi. Ngakhipha yayithi izitha nayo futhi ehambisana kuduma insimbi zayo kakhulu futhi nakhona ku TikTok. Hayi ngabona ukuthi hayi lento iyasebenzeka uStroma agcina ethi ake sizame ukwenza ialbum. Lezi ngoma ngikhipha imali anginayo. Nayo uStroma uyidedela ngoba uyeza ukuthi khona lento ekhona endihlukile. Mangifika nje e-studio ngase ngihlonishwe ngenxa yomsebenzi wami. Akukhona orecordayo. Khona umfana nje wakuthiwa uMC wakandaba. Mfike madoda sekukhona uMAFIKIZOLO la nimfaka. Nami ngikhonyela e-studio. Kuzeka kanjalo ke. Kwaya ngaze ngakhipha le EP le iViva. Okuyiyona ke yaqala yaboost kakhulu. uMAFIKIZOLO laqina igama yize babengakangazi ngiyabuza but laqina igama. Asisebenza kakhulu leyo ngoma. Ngakhipha isingile ngoDisemba. Unyaka ophelile. Nayithi ngcono ngiphi imali last year. Last year. Ngoba sengizokhipha ialbum ke le ngoma ezokuthenga. Let exama ngathi ungafa. Ehamba ne-EP. Ine-EP. Baqala lapho kuyangena ebalazweni nabantu sebakujwayela. Ekhaya kumukela kanjani ke manje ukuthi hey indoda le iyasebenza. Hawu ngikhipha i-EP. La khona baqala ungemukela ngeke ukuthatha khona serious wami ngadlala emsakazweni umama uDudukhosi. Bidlala lengoma ethi Viva. Baqala ekhaya manje sebeyakwazi ukungibozela ukudla mabengilethele. Phela bekuvele kuthiwe fice kuqinile papa lapha komile. Uyabona ukuthi aqala ke manje sebeyabona ukuthi lo muntu lento yakhe iyasebenza. Sebeyaqala bayangibuza nangawo umculo manje. Hayi ngiphathi ke le album. Ngobaba. Ngivuke kuseni ngingandlulile ngibuye ngidluliwe kliniwe endlini. Wait hayi le ngicabanga ukuthi yona album lokho wafika emculeni obonayo nawe impilo yakhe ithanda ukushintsha manje. Music uthi hawu music ikhona mhlawumbe imali iyayishintsha impilo yomuntu. Kanti mina ngazi ngithola mhlawumbe nento etough emculweni ukuthi kuze kube nzima. Vele phela ngeke ukuthi uqala ukuthi. Kumele uqale lapho unyuke kancane. Ngicabanga ukuthi i-step vele bekumele ngihambe ngazo. Izinto zami ngibona ngathi zisheshile. Kakhulu khona abafowethu namanje okusetough akade futhi bona ke baqala mina cishe 2019. Bona kade utshela umuntu wemculweni mina ngifike 2007 ish. Uthi uyambheka mhlawumbe igama futhi alikasebenzi. Into efana nale so mina ngibona ngathi into zami zisheshile zingihambele kahle kakhulu. Sakubona sophuma ngisho ngaphandle country manje. Hayi. Sinjalo nje international artist manje usukhompyutha nombutheni manje. Hayi sazophuma. Hey sazophuma. Akuthola igig ngapha manje senihamba ngama passport ma uperform manje. Ngangingazi. Ukuthi kwaze kube nje. Ngangifika sokuyashi. Awufisi manje wasomdala. Bona njengobusho mawukuthi 20 is like 3 years ukhona emculweni. Sakubona kombuso wamagcina. Sakubona kuugu. Ama festival amakhulu mfethu. Amakhulu 150. 150. Ikahlahla uphila iphupho lakho manje. Mhlawumbe noma ungafiki kodwa nje usuyabona manje. Ngifikile mina. Sengaba ibonus lokho kunye. Ngifikile. Ngiyacela nje ukuthi kwande. Kwande kakhulu siqhubeke kusebenzeke. Because ngisahamba la eceleni yomgodi. Ngoba ngiyazi ukuthi babhekile ukuthi ngabe uzothini next year. Njengoba esebenze kanga album.
nami ngaleyo fee hayi ulula kakhulu umculo ulula asixoxa nango bafana la ecela seyikhulumela so2 sithi ngithina asifisi ukungena emculweni ngoba ingoma nje uyiqeda kanjani inzima kabi ukuqopha hayi ulula umculo mina ngiyakwazi ukusebenzisa umuntu ngimuzwe ekhuluma ngoba ngikuzwe ukukhuluma nje ngizwe ivoice yakho uthi azi singasebenza nawe usebenze ukusebenzela njengoba ngeke ngiproduce ama artist amanye asebenzile futhi kakhulu yeah obu producer futhi yazi ngibe oba usebenze nabo sebenzile noZwide waphuza amamiliyoni akhe naye asibeza noKhotshoza wayishayela amamiliyoni akhe bakhona futhi abazokhipha cishe bathathu futhi nabo ngiyazi ukuthi isandla sakho siyathinta siyabusisa hayi kunjalo mina kunjalo impela kunjalo manje ngeke ngakuzwa kwenye ama podcast la manje mina angibuka ngafo uqala ngizwe iclip thu khona umculo ofisa ukusebenza naye wathi na ukho phela manje asiyaphela le clip angazi noma ube nezathu ngoba vele iqinisile akekho umculo ofisa ukusebenza naye hayi akekho mina ngiyazethemba kakhulu ngiyazethemba kakhulu umsebenzi wami nakho ngiyasebenza ngedwa kuyasebenzeka so lowo muntu yini yena asezofika naye eshintshe njengamanje because ngicabanga ukuthi kube bengisephansi mhlambe ukumdinga kwami lowo muntu bekuzoba mdinga for ukuyibooster yes but nalokho futhi bengeke ngikwenze ngoba ngisho ukuthi umsebenzi wami mangabe ngenza into ngiyayithemba kakhulu so emaqhaweni nje ngiyashweleza hayi kabi akunankinga nokumina nokuphuma ekhaya ngiyosebenza khona but mina amasaka ngiyabona fethu umculo wakho uthanda abantu besifazane kunjalo kakhulu nabantu besilisa but amantombazane iwona siyazi phela mase niperforma lapha amanye azefika phela uyigwema kanjani into nje ngoba cha mina ngiqamba manga ngihlezi ngibatshena abacula ukuthi mina awaqeda mina ngeke benonomi uzofa ngathi screamera nje lapha hey abantu besifazana ayi uzofa ukuphuma kwami mhlawumbe mawuphuma estage angicabanga ukuthi kumele uzunqaba ubaleke wabalekele anike nje mhlawumbe leso sikhashana kuthathwe lezo thombe mawukhona enompelayo nawe bheka njengejongo phela ukuthi ugebengu lo noma ke into efana naleyo so ayimangabe uzoya ngokuthi konke ngiyashaya kuyayiphosa ngiyashaya ayizoba nenkinga because ngicabanga ukuthi nami mhlawumbe mangenzeka mhlawumbe ufike kuleso sigaba uzobona ukuthi isidinga sikho hayi waqeda nini azolimala kodwa ngabe ngiphoxile mawuthi eswazini ubuyanga nalutho emahlaya nje amaswati nomama wasekhaya understand engavuma ungena esithembeni neswati awungeke benankinga lapha hayi ngeke ngeke hayi yazwakala mfethu mana ke masisuka la silindeleni uMAFIKIZOLO kuningi kuningi ukuthi ngiyafisa nje ukuthola amandla kulabo abangipha amandla mawukuthi abantu abangasekho noma mhlawumbe yena uNkulunkulu yena loyo noma ubani lo ngipha lamandla engiwatholayo njengami ngiyafisa ukuthi engiphe more mina ngumuntu othanda ukulekelela kakhulu because ngeke ngafuna ama-artistic amathathu engingawasiza kulaba futhi abasaqhamuka besisobalekelela ngiwafake mhlambe kuye la khona lapha kuSitshomi sisebenze nawo waproduce mhlambe mawuthi nawa ngafika mhlambe nalezo ngoma ezimbili because ngiwatholile amathathu iwona lawa ngithi azokhipha but ngenxa yesiminyaminya esizoba khona baningi ama-artist engicabanga ukuthi asezokhipha asenegama mhlambe ngaze kucindezeleke umsebenzi wabo so kuzoba ne-delay so amandla engiwafisayo ngiyafisa nje ukusiza ama-artist kakhulu lawa sangibheka amakhono
noma kungasabanga umculo kuphela noma ngabe yini kuyisifiso sami lokho. Mfethu nguze ukhuma ngomphathi. Usunomphathi manje? Nginomphathi. Ubani? Ilendo nje kuthiwa idla imali. Ubani lo ndoda le? Yo kusebenza company enkulu la kuMaskandi insika yethu. Hey waphela. Hayi ngasizwa kanjalo phela. Ngeke mina ngeke. Yazi nayo le company ukuthi ngoba ngibona nje ngiyinsizwe engaka. Ngiqaphile. Uyazi naye. Kahle uyena ke njengamanje ophelayo. Uyena ophelayo. Uyena Oda manje lento lengihambela ngenye indlela. Umntana ethonga udumo ngokuthi udla imali zabaculi. But wena ngikubona usuthenga imoto usuphatha wensika yethonga. Ukuthi angazi ngoba mina ezama akadliwa. Mina ngisadle zakhe. Awusazobuya. Usazobuya. Hayi yabuya. Hayi angazi sengaba phela ngoba umuntu but nje sisasebenza kahle kakhulu. Sisasebenza kahle. But igod le ndoda kwi-marketing. Hayi kona kakhulu. Siyenze into negative ngayo. Awuphumi lapha ungasebenzi igama lakho lingangenanga kubantu into esengiyinotisile. Shuthi wakupha nendawo. Hayi. Awazi. Shuthi uyathanda ngapha abaculi basemnambithi. Hayi akisho lutho. Akazi. Asithi nami. But nje kusebenzeka kahle kakhulu kusebenzeka kahle kakhulu nje nayo leya company. Kuhle mfethu lokho. Asithi nangu uMAFIKIZOLO uyihlalele ekhaya akekho emculweni. Usokwenzani nje? Uthanda ukwenzani? Okay ginqe. Wirelaxile uhamba nebandla lakho uyihlalele ekhaya noma nje kuwe nje uhlezi ubhala ingoma. Ngeke phela uhlele. Ngesathi phela. Hayi kuhlala namajita siyodla ingane. Phela iyavuma ukuthi sidle ingane njengamanje. Siyavuma. Yodliwa inyama kubukela ibhola mawesikhathi sebhola sidlala ama PlayStation. Because awukho omunye umsebenzi engiwenzayo enginawo eceleni. Ngathi ngiyawufuna yona le ndoda engisebenza nayo yathi uzophazamiseka because umsebenzi wangifuna wangidinga ngihlezi ngisemsebenzini. Wayekhulumela for ukuthi mhlawumbe mase ngitholakala into efana nama-gig njengoba bese kwenzeka nje ukuthi vele lo msebenzi ungagcina ukuphelela ngoba wena uyohlezi uhlupha uhamba. Yazi sinokubona la uMAFIKIZOLO. Uthethe mhlawumbe izingane lezi azabelungu yayi abalungu most. Bayikhulula ingane zabo zenze lokho ezikufisayo. But abethu abazali njengobusho babefuna ufunda isikole. Kenzeka mina ngifunda isikole ngikho good esikoleni. Ayikho answer ngiyasithanda. Kanti mama mangahambe ngifundise lapha engenzisa iwedding ngihambe ngiyisebenzela. Wena isikole angisigxeki. Mina ngiqala nje ngesikole bese siya kukho lokho. Isikole angisigxeki. Yes. But isikole sisuke siphelezela cishe ababili esikoleni okuyibona abantu abaphiwe ukufunda. Because ukufunda ngicabanga ukuthi nakho kufana nokuphiwa bese wena uyayikhandla ngaleso siphiwo sakho ukusebenzisa. Sisuke siphelezela ababili. Isikole nesikole mangingaphumanga oyedwa ekuthene bewudokotela ebeyilento akayifisayo ngempela. Baba babili. Angithi nenkosi yaMaskandi yathi hayi akekho emakeke. Yayiqinisile. Isikole nje sisuke siphelezela. Makunento ufunda esikoleni unento obonayo ukuthi uyenza ngcono. Hayi shiya isikole phansi. Shiya isikole phansi. Hayi shiya ugxile kuleyo nto leyo. Yona into yakho ke leyo kusuke kumele uyenze. Yes. Mawukuthi indawo yangakini uyabona ukuthi ayikho supportive ngalelo khono sokunalo soka kuleyo ndawo. Thola abantu abazokusiza because iyona nto leyo engicabanga ukuthi iyona eyoshintsha impilo yakho. Because ekugcineni moqala into kanje support ayithola kakhulu. Hayi ngeke.
abantu bakubona usutrend ku-TikTok ku-TV uRed okay bayabona oh sebaqaba sonke mawusaqala ufana ngathi mawe uyihlaya yes wenza into nje ehlekisayo fica kuyala futhi mawuthi uyabheda uqala hayi uzoze nawe uvela ugcina mhlawumbe uye kanti lapho kusuka kumele usebenze kakhulu because ayikho into engenamvuzo wakhona mangabe uyiqala. Nangu umfana wasemnambithi nangu umfana wale kunqo uyafisa ukungena kumaskandi imaphi namathiphu ongamnika wona ngaleminyaka usukhona ukubonile ukuthi lokhu kuyasebenza lokhu mawufika kanje ngakusebenzela ngesingawe hayi usho nawe usuyi-expect ngaleyo ndlela yeah but kushiyana ukuthi wena ngoba ngishilo ngathi yabo mawusazoshaya umaskandi lo uqondile yebo lo wangalesa sikhathi yohleza uphaphatha la kumaskandi yohleza manje uhlezi wena uphaphatha ngeke futhi into yakhe ihambe so kuba futhi laba basaqhamuka into engicabanga ukuthi bengayenza ukubekezela kulaba banamakhono because phela kuyenzeka khona oqhamukayo uyabona nje lento uyayiphosa lo yakayeka kasaba ukubhekenye into yakhe engicabanga ukuthi naye ngaqala kahle yenza so kuba futhi baningi abafuthi abanamakhono inqwaba so nje umculo uthafu siyafika lesikhathi sokuthi wena uyabona ukuthi angiyindawo yeah umculo ungajaha ukuzuza ungajaha ukufana nobani qala uzikhande wena kuqala lokho kufisa ukuzofika uma unekhono nje lento mayiku linda because bona amakhosi nje asenjena nawe aqala abaphansi lapha aqala lapha mangakuchazela ungazi ukuthi unamanga ngenxa ukuthi usobona impumelelo yakhe kuqala lapha bayalinda nabo ukuze bebe laba asebekhona mfethu ngikhonzile le genge esilingana naye emculweni enjengani yonke leyo yeah because nisifela ngento entsha maskani one noma ningasho ukuthi niyakwenza but one naqedile indaba yomntalapho nasishintshela ushuni noma nonke ningaculi phela ngokuthi sezohamba kodwa kuze kufana kodwa ngingashintsha indlela yokucula nazwana nonke ayisekho le ndaba ukuthi le hayi nangu umfokaZulu uzohlala lapha umphatha bamba lapha nina nje sibona uhlangana noLimit awunanga uMAFIKIZOLO uhlangana nomjabulisi uyashutha umjolisi naqeda umntalapho nayiculela ingoma nazwana futhi ninotho bamane bayawukhalela nje lo yamaskandi wale emuva laba bawukhalela because umaskandi wamanje aza awunamahloni noma mina ngikhulume ngami eyamngoma ngisho ungayidlala laphi phansi kwabelungu phansi kwami anginamahloni because umaskandi nje manje ushintshe kakhulu umaskandi ushintshe too much uthola noma phi yeah uthola noma ikuphi umaskandi so nje ya ngicabanga ukuthi nje ibandla malingazama ukubukelela nalapho mangabe lisebenza kuzosebenzeka because kufana naleyo eshoyo ngathi ngabanye futhi abenze yini futhi because ukusondela abantu besifazana chaza ukuthi akuseyona lo maskandi ubudeep abantu besifazana bengo understand like gcwele ama 2K man ema-race banisupport kakhulu ngalendlela le so mozocula wena njengokusho lesa strategy ayingeni kalula kulabantu usenikwazi ukubiza ema-varsity makunama event futhi wena mangabe usacula le nto kumele uphinde uqala ugayisa ide uzame ukuyobheka obaba abadala emakhaya kanti njengamanje kukhula intsha kukhula intsha njengoba usho osisi nobhuti laba basema-race ukuyibona basupporta kakhulu into abayithandayo njengobona into abayithandayo yini so yini wena ufuna ukubuyela le kubekiwa phambili ngicabanga ukuthi nje yeah nesikhathi siyashintsha futhi phela siyashintsha isikhathi because maselapho uma ubuka ngeke sikufihle lokho usho ngamgqumeni no contribute kakhulu kuze wenda idani njalo nabo bafice abanye oshuni babashintsha nani manje basenishintsha wayi benicriticize bayadlala azokujwayele ngenkani ngoba sisabuya kanti kuyiwa kude sisabuya kuyo lamulo ithuna
mfethu hayi cha ngifuna ukuqamba amanga hayi i-team yakho senza nayo nto ungayiyeki ngiyakhumbula mhlawumbe angasasho ukuthi 2021 yeah uhamba nayo usitomu lapho uzoshutha namanje mayise khona ngiyajabula hayi khiqizeni into le yandoda ayasebenza ngizothiwa miyakutshena ukuthi hayi ngathi akuhambanga kahle njengoba usho ukuthi kuya CD wayizwa ukuvuma kwayo ingakabi right ukuthi ayikho sure thoma unenkani yakiyeka mawulokhu uqhubeka wena uthi vele akuyeka because mawusebenza nayo uyakuproduce ezinye idudu ayisebenzi njengayo ngeke ngizisho ngamagama idudu engike ngayakuzo mhlawumbe ngithola ama-feature ayisebenzi njengayo isikhathi lapha urecord engathi kukini hayi ngoba indlela asebenza hayi ngoba futhi nakho wenzela ukuthi mhlawumbe ukini vele cha usukelwela ukuthi into ephuma kuye ihlonipheke ibe clean neat because mawufika lapha nenkosi yomaskani mayengafika lapha icule ngebhesi leyo bhesi singayishintsha yebo ngacula ngebhesi kodwa singayishintsha ibhesi iphume iyenye into should le bhesi enkosi yomaskani lapha hawo ayikho bad namanje kodwa lapha ingamarinate hawo kuyasetshenzwa lapha kuloya mfo ayigodi kakhulu kwi-produce boneni naseminyakeni emidlule le nje last year naloya abaculi bese begcwala impela lapha bese begcwala shothi isandla sakhe sihle afihle nawe uyayizwela hayi ngeke ayasetshenzwa lapha nami nje mangicabanga ukuba yivuka ngizoya lapha kokusiza kanti akabizi nakangako awu nama price right eThekwini phela siyachana iTheku nje yakubona sifika lesa sikhathi sasikhala ngokungaqasheki yeah but mangicathe sikhulumeni ingoma siculeni ingoma manje ngeke kwanela kodwa akusafani njengoba usho ukuthi ngalezi ngalezi ayikhathi umculo ngicula uyangisebenzela kakhulu ayuyangisebenzela and usazwa ngisebenzela because indlela engenza ngayo nendlela engibhala ngayo mina angisho ukuthi mhlambe ngingaqhasheki kule mcimbi kaMaskandi but umculo wami ngiyakwazi ukubizwa eCape Town kumcimbi ongawona uMaskandi mhlambe ngibizwa omunye umcimbi lapha mhlambe sino DJ Tiro sino bani ngenxa yoshuni oyistyle engizidlalayo kule kaMaskandi ngize ngingakangeni kahle kuyo yonke but bakhona futhi nabahleli bakhona asebekholelwayo kimi so sekuyasebenzeka nje manje kuyasebenzeka iweekend neweekend ngiyasebenza ngibongela futhi nehashi mfethu hey khombisa njalo kodwa umsebenzi lokho hayi kuyasebenzeka kakhulu kuyasebenzeka manje mfethu siyazi la emculweni phela kuhamba kube nalezo gigaba kodwa kuwe kubuya ngathi le ndoda le njengoba usho uxelile into negative uyasho futhi ukuthi khona abantu abano 20 years 15 years 10 years ongazange adlale nje emcimbini ogcina mhlawumbe ukudlala kuma promotion azange stage uyasho ukuthi ezakho ayiwena zisheshe kakhulu futhi akuncono kuhle mfethu ukuthi wena hayi sengifuna ukucula kumasakhe mango performa khona ungakubongi lokho okuncane ukuthi hayi la usuya perform ilento ke eshaya abanye abafowethu bajaha lapha engakayigibeli izitebhisi kuze ifike kuleso kugcina kanti uqala impela la phansi mawukuthi kusamele uhluphe zihluphe ngomsebenzi wakho lokho okuncane okutholayo mangakatholi lutho lento uzothola kuzolunga because phela awukwazi ukujumpa istage uzoshayeka uzobuya kabi lapha uzobuya kabi awuba nawe ngiyacabanga udlulile kade sinosimiselo la izolo ayasitshena ukuthi omunye umcimbi bake bafika ngo7 mabefika ngo7 athiwa bame-18 avoid ukuthi emva kwestage kungagcwali uthi wafika omunye umculi osenegama wathi neke eme-18 uyadlula la wadluliswa ngempela nangenamba usemva kwakhe ukuperform
wangena waperforma kuqala wahamba ngicathi nawe udlule kuzo zonke lezo zinto lezo banakho ke lokho namanje basakwenza because mhlawumbe uperforma kunqeni mhlawumbe because asilingani ngokuduma mhlawumbe kufika noma ubani ophezulu wakho mhlawumbe ephuthuma bamfaka ngempela mhlawumbe ulindi ukulinda wakho ukuthula wakho akunqeni futhi uqhamuka omunye ephuthuma efike naye engene edlala so mina ngidlulile nami lapho ukudlula kwami lapho njengamanje mangibona ukuthi khona futhi asebekuzama ukufana nalokho mina ngiyahamba because manje ngisuke iminingi imicimbi vele ngisuke senginayo ngisuke as long mina ngibe khona abangibona ukuthi ngifikile kulo mcimbi ngama futhi emva kwestage ngafika futhi ngesikhathi sami ngisuke sengiqede mabe sebengidelayisa angibi nankinga ngiqhumisa imoto ngihambe ngiphuthume kulo munye umcimbi iphutha labane lo mhleli noma u stage manager ubani usofaka umuntu kuba ama stage manager angeke umhleli mhlawumbe soke ebusiness izinto sibona uMAFIKIZOLO usefile nebandla lakhe useme mhlawumbe awe emva kwestage uyama ubona usibani uyaqhamuka bangena stage because nabo stage manager angithi manje banayo amagenge abazwana nawo la kubeculi uzofika wena ukuthatha kancane vele ulinde lapha kufika inkabi zakhe zikhulume nayo thumele tshwananga ubani usefile sicela umfake manje uyangena uyadlala wena umile kuthiwa linda kade yani futhi senginokubona lemicimbi emkhulu sekunokuphuma line up ngakusasa ngolesihlanu ukuthi uperform umgqibelo uvela uyibuze ukuthi kanti line up yani ayisebenzi emicimbini eminingi ufica mhlawumbe uthi wena udlala ngo7 awunqeni ukufika uzuyodlala mhlawumbe ngo11 ufike mhlawumbe ngo7 kudlala umuntu obele emumva futhi nje kuphambana lapha ezikhathini lapho kuyakubulala ngithi bathatha umculi osemncane ngaleli bemfaka mhlawumbe ngo1 ebusuku kuyambulala noma kusekumaka lokho kuyamaka ngoba ekumakheni kwakhe lapho kusuke sekugcwele emcimbini so ikakhulukazi futhi mawukuthi kuwumculi ozwakalayo kuyamakha kakhulu because usuke usukahlala usuke edayisa because abantu suke sebegcwele nothande leyo ngoma usiyakwazi ukuyifuna leyo ngoma ngakusasa ayukudlala ekseni ngo9 ayi kahle lapha kenzeka ufike uperformele kusagxonywa la kusekhona ama security kuphela abantu abakafiki lokho nje awakwenza nawe lokho awungangakwenza awungangakwenza because kaka umcimbi nami sibizi besimemile lapha esafika siyalinda ayiperform ngo12 ebusuku uyabona abalandeli bayalwa ngalezo khathi sebefuna labaculi babo yazi ukuthi abahleli mele bezajana ngicabanga ukuthi iplan yami le genge le asuke beyinika ithuba because kuyenzeka befike bekhipha ama post bese bekhipha into ethi abafisa ukuyiveza cela mhlawumbe bebhalele endaweni ethize bese bayayithatha ke leyo genge abayimix ekungcono abayimix kulezi ikhathi asuke seyiqala ukubana abantu bebafake phakathi naphakathi cha ukuthi iyona into ekusuke kumele benze lokho awuma ngakhipha line up nje bethi ubani udlala ngo12 emini mhlawumbe umculo omkhulu abantu already bazoza vele kuba kusiqala kosheshe kuqala ukugcwala mina nginge-understand uMAFIKIZOLO why udlalisa umculo ongaziwe ekseni uma security kodwa lo mculo uzongiveza kubantu uzodlala ngo9 acule ukuthi kudlala ngo1 ebusuku sewumlando useyihlalela lapha njengoba bebukele kanti bezoyiveza yaphi uyabona nje lokuthi abamixwe engene mhlawumbe kuphuma uMAFIKIZOLO ngene umculo ongaziwe ngene uSicebe ngene umculo ongaziwe ethi bebona izikhathi ukuthi mhlawumbe bazodla ikhathi ababanciphisela izikhathi zabo lezi bedlala noma lezo ngoma ezimbili noma eyodwa kodwa lokho bedlale kunabantu cha ukuthi iyona into leyo ekusuke kumele beyizama ukuthi abahleli bahlela ngento zabo mhlawumbe banezizathu ngoba mhlawumbe besheshe bebafake and then imali nithola ngesikhathi manje sekungcono kuphi emcimbini ngiyashani volunteer phela emcimbini hayi mina ngivolunteer
Sasibona uMAFIKIZOLO kule ekhanda ipost yakhe lapha nalivela. Akukho lutho nje. Behlupha yona le kaMaskandi. Yayona. Iyakhokha ke mina iyakhokha ke minye yayo. But yona ngicabanga ukuthi i-delay soke ikuyiponsa zawo. Yeah. Kodwa nje iningi ibandla likhala ngayo leyo nto. Mhlawumbe nami kuzongifica wase ngifikile sengize ngangena khona. Wena usuqale wangena ngapho usuyaphuma kitho usuzoperforma ku Duke ubani emcimbi le ayile akuna stress. Hayi hlophike le. Okay. Hayi hlophi. Yenza wani? Bakubuza ukuthi bekufayele yonke manje noma sifaka uhalf. Hayi ma ukuthi uyabona ukuthi hey ngizose ngingqobuze ngiqeda ukuthi hayi aninginike uhalf ngcono ukuqala. Hey, ayihlophile leyo. Hayi right mfethu because egcineni imbi le yade lokuthi sibona uMAFIKIZOLO kulana la because abantu bayitshela ukuthi wena usebenzile. Hawu. Hey, simbona lapha kubongaka. Hey, urish kanti lutho. Hayi kunzima kona emculweni. Kanti nevumelwane zemali nisweni ikhulumile ngathi lowo mcimbi lowo umhlela abahleli bamanje abanqene ukuvele befike bekutshele bona imali abazokunika yona. Ethi no 15 uyezwa noma cha. And now uyabona ukuthi ngiyafuna ukuya lapha lo mcimbi mkhulu. Hey now uthi 1-2 the weekend uthi uyabuka ivele kuyaphela. Uyabuka kuyaphela. Kungayo soya. Kodwa imali encane. Nalo 15 ubenzima futhi uthole. Yabona madoda yababulala abaculi lendlela. Ngaba thina siyakufuna stage sibone ikhanda lakho. Ngibone ngisebenza. Masungayi uthi wetshela uMAFIKIZOLO. Kanti asazi ukwenzani mhlawumbe uthola ngisho i-deposit lapho kuthiwa ufuna uperform. Ikinga futhi ungaperform uthiwa useyitshela. Vele qhamama ngebe sakubiza. Ngebe sakubiza. So nje ngakho ngibonga lo shune ngudlalayo mina. Because khona abafuthi abacula uMaskandi ababelieve kakhulu ukuthi mina ngiyafisa ukuperforma kwi-150 ngiyafisa ukuperforma umbuso wamaciko mhlambe impucuzeko ugu yonke lemicimbi le kaMaskandi nje yenzakalayo. Ayi mina angisho ukuthi mhlambe ngiyayichitha yini. Noma engangibizanga akubi mhlambe ebuhlungu. Yes. Ngiya understand nje because akusiyo vele imicimbi engisebenza kakhulu kuyile ngisho eseceleni nje ngekho kuMaskandi because yona ayihluphe mali. Leni ethu iniyana ama rider le. Angatholi ngapha ama rider. Cha ngapha phela ngingavele ngidakwe ngingazi ukuperform ngathi ngine rider uMaskandi. So lethela the helis yakho sawo perform. Cha ngingavele iphuze feel lapha sena sithuke stage nina. Hayi wasinika. Asinika kodwa kule Maskandi akujwayele but leseceleni lo ishoyo asinika nalapha ufike bakunika ithuba makubuza ukuthi usebenza kanjani usho imali osebenza ngayo bese besho ukuthi bona mhlawumbe banqene kuleyo mali mhlawumbe ukuthi niyaxoxisana mhlawumbe ephule lo 2000 imali nosuyishilo kahle kuyasebenzeka kule mcimbi mina futhi that's why sifona labafana bamapiano umfana keep singing lo debe rich emva lapho rich nami ngifuna ukuba rich ngakho kodwa manje seyabona manje ile uhamba ngalo light uhamba ngawo phela kunabaculi inqwaba abangazange bebele njengeSwazini abangazange beperforma khona futhi ngisazoya lapha isikhathi bayangithanda eSwatini. Bayangithanda eSwatini. Yamningi imidlalo engizoya kuyo Cape Town. Yeah, mningi. Kuseza uDecember ke futhi. Ngapha kuba induna abalandeli phela. Kuba induna abalandeli. Induna phela sesiyibone uqale umlandeli. Induna. Sengathi manager manje useseduze studio emva lapho. Nakho. Ngigade. Hayi phela sayibona sethi uMAFIKIZOLO. Ayi studio manje. Siyaxola. Mfethu awakho ukugcina mfethu besifuna nje ukuzohlala nawe mfethu. Abantu bakho bayakuthanda kakhulu mfethu. Ungaphi kunalabo kuthukayo. Hayi ngeke ama-views mayisahamba nje mina ngithuka ngiyamthuka Fethukana la hawu ngeke kuyeke mina nenza kahle madoda because mayekuthuka umuntu ukuthuka usuke nalento ethi vele hayi mina ngeke ngenze lutho kanti iyohlangana nje ishayana ngempela
because abalandeli angazi ukuthi abeculi babathatha njengabafanyana nje asengazona insizwa angazi ukuthi bekuzeka kanjani lokho umuntu efike nje kuthuke ngoma wakho uma comment ungenze lutho uyayibona into efana hayi mina ngiyakuphendula masihlangana nje futhi ngiyokubuza ukuthi uyakhumbula ukuthi nje usuyaqala qhawe qhawe uchifi ngempama uzezofunda ukuthi kahle kahle nabeculi bayizinsizwa babafana njengoba nawe uzizwe ukuthi umfana kwazi phela ayikho into ehlukile kuyena uthethe omunye nikhule esigodini esisodwa kodwa mase ku Facebook useyinsizwa wena ungathi usuyintombazana ukuthi sekumele uhloniphe nxa ukuthi wena umculi hayi mina ngeke hayi ngeke ayikho fele leyo nto leyo mfethu awakho ukugcina nababukeli nabathandi bomculo amafikizolo ngicabanga ukuthi amazwi okugcina lokubonga nje ithuba lokuba kumbukiso lowe Perfect TV bese ngibonga kubathandi bomculo nje wonke ngethuba nangendlebe zabo abangiphe lona kusupporteni umsebenzi wami lo ogcina ukuphuma ngicela ukuthi beqhubeke nje futhi kakhulu umsebenzi uhamba kahle kakhulu umsebenzi futhi uyeza ke sengiqalile ngiyapheka mina impela ngiqalile ngiyasebenza uyeza umsebenzi not for December but uyeza nje ngonyaka ozayo ngiyacela nje futhi ningiphi futhi ithuba elinye siqhubeke sisebenzisane osenenkinga nomculo wami yakhe leyo nkinga but isigcino kuyogcina mina hayi nini ngiyabonga kakhulu mina nje ngicela ngabe kudala nje ayishawa 5 million manje kule yangoma bona hayi hlanganise nje u5 sasa noma phambukusasa hlangane nje manje obusushayiwe lezi ezinye ku-add amamiliyoni ke ngoba kusele kancane soku-add ngoba nowethu uzoshaya cishe u2 million manje litho Afethu angiqhubeke ngisupport umculo futhi ngiyawusupporta kakhulu especially ibanje lisafika ngendlela nibathanda ngayo abaculi siyacela ukusiqhubeka nje siba streams on Spotify, YouTube, iTunes yonke indawo lapha ufaka khona umusic laba ngiyazi la kumaskandi sijwayele ukudownload umusic sicela senziwe leyo nto leyo ngihlezi ngintshela singayenzi stream umusic kuphela ubuka ingoma mawuthi kanjani hamba ku Spotify ufike uyidownload khona ube no Spotify premium lapho uzokwazi ukudownload khona cause yabo kofakaza iziphi lezi MP3 juice amapokoza la abatholi lutho labaculi la wena ungathi uyamsupport uma udownload kade ayikho into ebaluleke njengo stream music kunokudownload nokusend ingoma bafethu ayisebenzi leyo nto leyo impesi nayi impesi uthi awuphusha ingoma ngo WhatsApp uyekeni bafethu ayazi uyambulala yamqeda usengatholi lutho uMAFIKIZOLO ngalokho ngiyacela bafethu same thing nalabo ama USB nje ngoba abasakhiphi ngisho ama USB lokho ama CD manje hamba abanye abasakhiphi ngisho USB usekutshela ukuthi ukhiphe music ukhona kuma iTunes engcono vele sonke manje sinamafoni thenga idatha emotweni yakho connect ifone lapha uyidlale ku YouTube udlale Spotify bafethu cause lezi izinto enifunayo ukudownload ufaka USB uyambulala kodwa wena wazi siyacela bafethu nenze njalo ANGFISI siyabonga kakhulu ukuthi ufike namhlanje mfowethu uyazi before sikudedele sine quiz esidlalayo yabo ya uma uyiquiz mhlawumbe imbuzo ngothi pirate noma chips okhetha wani okay okay sizoqala nginomjabulisi nomjolisi waqala akala manje lathi kuphila nabo bobabekithi nje bonke vele uphila nawo shithi best kuze vote kadwayo kumaskandi nosijava noBigzone hayi akubuzwa kanjalo ngeke namba vele lo akuphumile kumaskandi phela manje kusho awunqeni wena ukubuza ukuthi nginomfowethu nodadewethu imbuzo yakhe njalo kanjani manje injalo kade ufuna ekanjani asihamba uqale phansi awudonsa manje pirate Kaizer Chiefs
ile sarojo nje Inachaza achaza lapho into ibuza iyachaza ngeke ngwane ayibona ukuthi kulesi zini inzima sebesheshe bayayinqanda ngeke iphela amandla kuyafana ikhosi alipheli umuntu hayi alipheli uvilakazi noma ushabalala uvilakazi and then sibe no angangakubuza kakhulu maskando uzolokhu ngibalekela ngikubalekela hey maskando uyakhulumisa hayi uyakhulumisa kakhulu kuya ngathi usuchemile hayi kancane kancane nje into yakho kanti mina ngichemene namuntu maskando ngincoma into esukuyinhle ngaleso sikhathi yini ebuka ama movie nama soap ethu TV ebuka ayi ngibuka ibhola kuphela ku TV ngibuka ibhola kuphela okay sine Sundowns ne Pirates iSundowns ayinyanya sayomela iqhubu hayi iSundowns isuyanyanyisa kakhulu kuleminyaka le edlule isuyanyanyisa kakhulu Pirates amathu iChiefs ngiyishintsha elinye la ngawela ku Pirates man Mfukeng ngizwana Mfukeng uTito Masangayi ngibe no Mat Tito Tito lo captain wemthatha lo to Mat hayi angimbona hayi captain lahliphola njare akuzolunge la bafethu angifuni ukumqhatha uMAFIKIZOLO asivala yathemba ukuthi amakhani enjoy interview saqhubeka social 5 million ngekudala asambeni so stream music uMAFIKIZOLO umlandele emapage akhe ngiyacela yonke into ayishoyo asambe seyilandele mabethu uzokhipha asambeni so stream music wakhe mayikhipha ama post abamlandelayo ku WhatsApp no Facebook ethi uperforma khona asambeni so support cause abahleli mabe like obesho ukuthi useperforma ku lama event amanye bayamazi ukuthi unamandla angakanani uzoza nabantu abangakanani maskani so wena uma uya lapha mhlawumbe umcimbi hip hop kodwa ukhona uMAFIKIZOLO usuku supporta yena ukuthi nangokuzama benze second annual ubani bembize futhi obaba ukuthi unamandla bafethu iPerfect TV umfoko kaMhlongo sinjani thini nesithando lapha emakhaya awe